Sinibingelele nonke babukele emakhaya. Igama nguSimangaliso ngwakwamtshali uMaganela Gase njengonyama uLinda Mkhonto uNtselenduna uMasiyavutshelwe Echobeni uKhondlo uGebisa baye bashuke nabaziyo ke bathi nenkosi ayiqedwa. Lana ke sibuyile futhi ohlelweni lethu elibizwa ngokuthi Zikhiphani Emtshezi. Nginesihambo elisethu ke namhlanje esibizwa ubani uphuza ubisi. Uphuza ubisi. Cha wake wafika before e-studio. Ngicabanga ukuthi ababukeli bayakhumbula. Namhlanje usivakashele bengifisa nje ukuthi ngizwe ngayo ukuthi namhlanje usiphatheleni Zikhiphani ngaye Emtshezi yini le akafuna ukuyivezela ababukeli. But before aqhubeke nokukhuluma ngiyacela ukuthi lapho ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike, ucommente ngoba ikona okuzokwenza ukuthi nepage lethu lithuthuke. Phuza ubisi siyakwamukela ohlelweni lethu Zikhiphani Emtshezi. Ngisacela utshele ababukeli emakhaya ukuthi namhlanje usiphatheleni. Ake ngibingelele ababukeli emakhaya. Ngithi sanibonani babukeli. Ngiphinde ngibingelele noBhuti la eceleni. Uyena umuntu ke oyingqithi yomhlangano lo angikubona. So bafowethu njengoba ngangishilo futhi ngangicelile phambilini. Sengize ngabuya futhi okwesibili ngizonxusa abantu ngizobacela futhi abantu ukuthi umsebenzi ngoba ngangishilo ukuthi uzophuma sengukhiphile ke bafowethu umsebenzi ngoLesihlanu lophelile ngiphuma kona usuphumile umsebenzi ngufakile kuzo zonke inkundla zokuxhumana uzowuthola ku YouTube Spotify yonke nje lezo ndawo akukho la ungatholakala ikhona wonke lawo masters. So ngithi abantu abaphuthuma bafowethu siyacela nje kakhulu ningisupport bafowethu kusetshenzwe ikakhulukazi ke la ngihlala khona ka abantu bayancoma ke bangapha nangapha mangidlula nje endleleni ubabona ngalokho mchilibe bonje leyo nto. So ngibona ukuthi naleyo nto le iyangikhuthaza isikhuthazo kumina. So ngiyacela nje ukuthi abantu bephuthume masisha beyo subscribe belike benze yonke lento nje obishiwe nje namanje lesitu siyacela nje kakhulu. Awumeke isihloko mhlambe se-EP yakho ibizwa ngokuthi Yona Umxhiliba. Yebo wona umxhiliba. Manje usho ukuthi ke abakakubize nje ngalelo gama ukuthi umxhiliba. Hayi sebeke bangibiza la u-taxi driver ngithe ngwela nje la eTrosini empambaneni zomgwaqo. Hayi bathi woza la sikubonile la inkundleni zokuxhumana kancane ingoma zakho utholakala laphi ngase ngibaseshisa ngabashiya kanjalo ngase ngihamba futhi ngabaleka ngamasibumi ngithe ngiqamama kancane ngithe uqhela ngezwe ngabe memezi beshayana izandla Mxhiliba yabo bashaya izandla ngabona ayisho lento lebayibona ikhona kahle iyaphila kumina. So nami ngajabula ke njengonomfowethu lobisamba naye saqhubeka saphambili emeeting la besikhona. Wow siyabonga kakhulu azibabukeli ukuthi ngoba uyabukeka njengendoda ehard worker. Ngiyacabanga ukuthi nabanye abafowethu abafisayo ukuthi one day nabo bebona impumelelo bayafunda isifundo kuwe ngoba engikucabangayo kubanga lula ukuthi ufike la ofike khona. Hayi iqiniso impela. Banga kalula. So ngiyacabanga ukuthi one day nabanye bakhona bazoza kuwe bezobuza bezofuna ukuthatha ama note ukuthi kuzofike la ufike khona kwenzakaleni noma ibuphi ubunzima ngoba ubunzima bona buhlale bukhona. Hayi impela njengomjito sasemncane osezame kangaka ngiyacabanga ukuthi kuzo zonke izinkundla zokuxhumana nakubo bonke abantu abafisa ukuba nesupport kuwena babona ithemba elikhulu kuwena. So manje yipi ke enye indlela okucabanga ukuthi ngoba phela ngicabanga ukuthi njengoba sewuphumile kanje umusic wakho sewutholakala kuzo zonke izinkundla zokuxhumana ikuphi ke manje okuyistep esilandelayo osuzoba busy ngakho mhlambe from now mhlambe njengokulontsha nani ayikuningi kakhulu engicabangayo izeke amandla engekho nami ngisawumfana vele osakhula ofisa ukuthi kina abesigabeni njengabanye beqhubha. So nje engifisayo nje nami ngiyafisa impela ukulontsha ngiyafisa nje kakhulu lokho ukuze abantu bezokwazi ukuthi kina ke belalele kahle beunderstand kahle umusic bekwazi ukuthi bejabule yabo. So nje ilokho engikufisa njengamanje kulontshe iPhing ikhiphile ukuthi abantu beze bonke ngomningi babo bezoyilalela. So nje engakutshela nabanye futhi ngidlule emzimeni impela bekunzima akukho lula ngalendlela le yabona futhi uma ngonayo umuntu mhlawumbe ozokulekelela noma mhlawumbe ungenamandla amaningi
hayi lento inzima kodwa nje ithemba ungalilahle uma uthi mhlawumbe lento uyakholela kuyona ikhona iphila kuwena ngaphakathi lokhu izama nje kancane ukuzama kancane ulwe naye until kuze kube right so nje ngingaqoqozela abantu lokho abafisa ukungena kulomkhakha abafowethu abangasabi nokukhuluma abangasabi ukukhuluma uma uzibona une talent elikhulu futhi enesimanga enza sure ukuthi nake uyakhuluma nabantu uyacommunicate nomuntu ungazitsheli ugcine manje udlula endleleni uthi hayi lo mfana lo uyasitshela ngikwazi ukukhuluma naye ngoba ngibona ngithula ukuthula kwami akusho ukuthi mina ngikwazi ukukhuluma nomuntu ingoba mina ngidinga umuntu ozoza kumina njengomuntu naye okwazi ukwenza ngoba ngeke ngivele ngisonke ukuthi ngifuna umuntu nami ngisazama so bafethu siyacela nje ukuthi abantu abanamakhono abaphakamela amakhono abaphakamela bengazibukeleli phansi so siyacela nje bafethu kakhulu okunye futhi ngifuna ukudlulisa bafethu ilink nizoyithola khona la nayi la ngaphansi siyacela bafethu ukuthi lo link le ni share nidlulisele nakwabanye siyacela nje kakhulu akubathi nje ngumuntu nje owodwa nje kaMqhiliba kesizwe ukuthi kinake njengomqhiliba ababukeli yini abazothi mangabe besuka manje behamba beyobheka lapha ya on social media bethola ukuthi bazotholana lapha neko ubathi nje ngo live owodwa le ngoma le iculeka kanje isiqalo sayo sithi uye wadondozela ikehla wadondozela umuntu omdala wadondozela ikehla wadondozela umuntu omdala wadondozela ikehla wadondozela umuntu omdala umqhiliba ilapho ihloko siphume khona ukuthi umqhiliba ebese ibuya iphathi yesibili ithi ziyawaxosha nje wema zixosha amavaka zixosha amagwala yahamba kuhlupheka kuleli ziyawaxosha wadondozela ikehla wadondozela umuntu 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 Siyawaxosha nje zixosha amavaka zixosha amagwala ihamba hlupheka siyawaxosha nje zixosha amavaka ihamba hlupheka siyawaxosha nje zixosha amagwala zixosha amavaka ihamba hlupheka siyaqhubeka kanjalo zikhona nezinye nje bafowethu nizilalela ningabe nizilalela umqhiliba kuphela ngoba le ngoma iqondene nensizwa kahle le ngoma iqondene nensizwa kahle leyo umqhiliba yabo ngoba inezibongo zakhona so siyacela bafowethu nilale nalezi ezinye zikhona lapha ngaphansi amandla okunqoba ngicabanga ukuthi zinzima kakhulu zinepower kakhulu nalezo ngidini uzongicika yabona ziningi nje zikhona bafethu anizami bafethu siyacela nje kakhulu ngokuzehlisa siyacela bafethu hayi siyabonga njengoba uke wamenshina ke indaba yokuthi uyafisa ukulontsha ngoba mhlambe njengoba sila mhlambe khona nephathimandla mhlambe zendawo yakithi mhlambe ezingafisa mhlambe ukuthi zilule isandla noma zingenelele mhlambe ungathini kulowo mhlambe ngesupport ngiyayidinga mhlambe support ayibhuti ngidinga kakhulu support yabona nje sithi ngoba ngizithwele mina lento engiyenzile ngizithwale mina so nje siyacela kakhulu ukuthi abaphathi uma ngabe mhlambe ithuba liyavela noma ngabe kuthiwa angisasho nabaphathi kuphela noma ngabe kuthiwa mhlambe uwenze umshado siyacela singakwazi sizokuperformela ayikho inkinga nalapho asikhethe lutho singaze sidinga ama-event amakhulu but nawo siyawadinga impela abalekile ukuze sizokwazi siziveze kubantu siyacela impela abaxhasa ukuthi besilekelele kuyo yonke indawo konke la sikhala khona besisize kakhulu begcile nje kuthina ngoba ithemba isinalo ilona kuyiphela. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya. Siyathemba ukuthi nonke njengoba senizwele amathalente akhona la ngaphandle. Into eyinkinga abantu abazi ukuthi bangasizakala kanjani as long as ungamphethe lo wangakithi ubaba uMandela kuyabheda akuzukuba lula kodwa uthola ukuthi baningi abantu abafisayo ukuqhubekela phambili kodwa ngesimo nokwenzeka kwezinto
uthola ukuthi amandla mafishane. So siyacela ke Nkosi yami ukuthi njengoba eseqalile waziveza mawunomcimbi sacela nje ukuthi uxhumane naye, inamba nazi zikhona la on screen. Ngiyacela uxhumane naye leo support kuzofana ne contribution kuwe ukuthi mawuzile lo 5000 ozomnika wona kuyena uzowenza umehluko njengoba nemuzo saplana nendaba zamalonje nani yonke leyo nto leyidinga imali. Ngokunjalo nosoma business bangakithi abangakhona ukulula isandla siyacela even neziphathimandla zendawo yakithi siyacela futhi ukuthi mabengakhona ukuthi mhlambe belulula isandla kuze ezokwazi ukuthi naye alokhuze alonje into yakhe kuze izoba sezingeni ngoba ngiyacabanga ukuthi uyabadinga nosaziwayo abanye abangenza nomcimbi wakho ukuthi ube seqopheleni eliphezulu. Ngiyacela kakhulu ngicabanga ukuthi abanye aba-understanda lo msebenzi baya-understanda bayabona ukuthi njengoba lama ekhulunywa ngokulonja kukhulunywa ngani kuze umcimbi wakhe uzoba sezingeni eliphezulu. Siyacela ke mphakathi wakithi iSouth Africa yonke akusho ukuthi ngoba kowase Escort mhlambe kuzosiza abantu base Escort kuphela. Ne-account number sizoyifaka ne-account number yakhe ukuze kuzokwazi ukuthi nanoma kuthiwa mhlambe khona ofisa ukulula isandla noma ofuna i-account number uzoxhumana naye eceleni ngoba inamba zikhona lapho ukuthi mfowethu ngiyathanda ukukusiza ngisacela ungisendele i-account number yakho ukuze uzokwazi ukuthi esizakale. Ngaphandle kwenu bafowethu asilutho sithi Zulu umuntu ngabantu. Wakamagalela ke isibongo uMantshinga uhlabangani uMagalela Gase njengengonyama. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukwenza njalo. Zikhiphani emtshezi, subscriber, share mase uyalike, ucommente. Siyacela, siyabonga kakhulu ke osukwini lanamhlanje eMqhiliba phuza ubisi. Siyabonga mfowethu. Abantu bazohamba bekulandela ni follow bafowethu ningakhohlwa. Sungavalelisa nje kubona. Hayi bafowethu ke sibonga kakhulu ke bafowethu ke esengikushilo kuyikona kona akukho kushintshile kuphela nje bafowethu ukuthi umsebenzi unulandelele. Nigxile kakhulu ku YouTube na ku Spotify ilapho ke bafowethu ke ngifisa ukuthi ngigxile khona kakhulu. Ninyusa ama views bafowethu kusetshenziwe bafowethu. Inkinga nje indlebe kuphela engidinga abantu. Indlebe wena ubusuvumela wena once wapha indlebe uqedile uzobuya kimi ngitshela time mfowethu ngikuthulela isiqhoko. So ilokho nje kuphela bafowethu bese niyafollow abafowethu ipage. Siyabonga. Danko. Siyabonga.